Sanibona bafethu, igama lami nguSanele and welcome to Starting 11. Njengenjwayelo bafethu niyazi ukuthi ngihamba noSibude Libuda. Njengamanje sizo-analyze igame ye-Kaizer Chiefs versus Zesco ebidlala namhlanje nge-1 February at Moses Mabhida Stadium. Sibude Libuda, hamba kanjani? Shabu kanjani mfethu? Showcase, sibone kanjani igame? Yeah, ngiyibonile igame second leg CAF Chiefs versus Zesco. Yeah. Masingake sithi qaphu nje ukubheka ama games eChiefs. Home idlalile la home EPSL 7 December 2025. Okay. Yeah, they draw ngo-0-0 ne Galaxy. TS Galaxy. Yeah. Then ke sabe sezivala yavula. Mayivula ngeArrows. Mnqithi. Yeah. Ilela goal lelangelo khunja. Leli laso senkulumo leli. Leli lashawa uMcCarthy nge-20 January. Yabo. Yabuya nge-25. Kwaba u1-0 Showcase. lapho. Yabuya nge-25 ibuya kwi-CAF manje. Away game Dlala neZesco. Yafika Sizwe zathi siqeda kusuka nje. Wenza njalo uPulemodi 1-0. Akukho okuzange kusenzeka after lapho. Ilokho nje okwenzeka. 2 minutes umdlalo waphela nje. Kwakufanele urefresh impempe pro. 8 minutes nje kwase kumosha isikhathi. Kumosha isikhathi angabe senzana okunye sibukelanye ama game. Yabo. 25 ibuya kwiMarumo 28. 28 Yeah, 28 February. idlala neMarumo okuyilokho nje. Ngithi iyadlala neZesco nge-25. Yeah, nge-25. Yes, then 28 yesidlala neMarumo Galani. Okay. Yaphinda lapho isidlala nani neMarumo. Showcase. Kwaphinda futhi at least ke lapho akuzange kwenzeke lutho first half up until u63 minute. Showcase. Ayisavele sayimunya. It was a long range goal. From Johannesburg to Amstel Stadium. Laka 1-0. Amstel Arena. Akuzange kusenzeka lutho ke yabona. Yeah, kwakuyi game yala ePSL Betway. Yeah, iBetway Premiership. Then namhlanje nge-1 idlala kwiMabhida idlala kwiCAF Confederation Cup. Then iyaphinda futhi. Lilepo 14 minutes wenze njalo. Sayivele iyamunya. Emva kwaloko hayi kukhona okwenzakalile. iChiefs iperformile yabona combination yavilakazi Pulemodi first half ebeyikhona. Nethi isahlulwa amaphasi iChiefs. Yeah, isahlulwa amaphasi. Kodwa iwinile songena kuyigame namhlanje obekuyi home game kwi-CAF. Yeah. Chiefs 1 Zesco 0. Abantu abahlaza futhi Zesco. Yeah. Sibuye kwi-game yanamhlanje. Okay, so highly before singene nje sichaza ukuthi kwenzakalani kwi-CAF. So kwi-CAF Confederation uGroup D la khona iChiefs khona kukhona iAl-Nassr ese-Egypt ilokhonje Kaizer Chiefs then bese kuba iZamalek bese kuba iZesco. Okay, njengamanje umuntu onumber 1 iAl-Nassr with 7 points. So ina 3 games edlalile. Then unumber 2 iKaizer Chiefs idlale 4 games edlala iyaba na 7 points. Then ilokhunja iZamalek ina 5 games ina 5 points ina 3 games. Then iZesco ina 4 games with 0 points. So iChiefs iyaqala yadlala away eEgypt. Idlala neAl-Nassr yadliwa ngo-2-1. Yaphinde yadlala futhi neZamalek yadraw ngo-1-1. Then yasibhabhadisa iZesco home and away. That's 6 point plus 1 point low withdraw eEgypt. Zamalek, sorry. Okay, so iChiefs ukuze ihambe kula 16 kumele enze njani? Kumele iwine the last 2 games. Yeah. Because somebody idlale neAl-Nassr idlale neZamalek. Then that is 13 points. Yeah.
Okay, so if Bayewawina. Yeah. mayewawini assuming bonke laba iAl Nassr neZamalek izoyishaya ilokhunja iZesco. So that means let's say iChiefs ibashayile bobabili iZamalek neAl Nassr then bese bayawina kwiZesco. So ilokhunja iAl Nassr izoba na 10 points iZamalek ibe na 8 points. Then sebe na 5 games sebeselelwe igame eyodwa kumele beyidlale. So makunjalo noma ngawina bani iChiefs izoqualify ngoba sino 13 points. ngoba sino 13 points. So if iChiefs iyawa draw lama games lawo Al Nassr neZamalek it means izoba na 11 points. So mayiba na 11 points iAl Nassr na izoba na 11 points with the game in hand. iZamalek izoba na 9 points with the game in hand. So bese bayadlala ke le game bobabili lapho ukuze bebe na 6 points bonke. So iAl Nassr ina 11 iZamalek ina 9. So that means akumele iZamalek iwine leyo game le ukuze iChiefs idlulele because iChiefs iZamalek uma iwina izoba na 20 points. Lawo babili bebe na 11 points. Remember ngithi ilokhunja goal difference ayisebenzi la kule CAF sebenza i head to head. So via head to head bayishaya ilokhunja iKaizer Chiefs. Then makukanjalo ke that means ulandela iZesco siyakhala. If iChiefs iyadliwa 1 or 2 games out because ngeke uzuthembele kwiZesco ukuthi izoshaya iZamalek or izoshaya iAl Nassr. Nah. So ikanjalo ke nje ijourney yeChiefs bafethu. Sibu ongene egamini namhlanje. Okay. Sibonile igame namhlanje bafethu. iChiefs ikhombisile ukuthi idlala home. Yabo. Idlalile home iChiefs and ububona indlela ebuild up ebeyikhona. Yeah, ne. Kwa left. Yabo. Sikhuluma lapha khona uPule Modi bese kuthi lapha ku number 10 bekuvilakazi. Bebewashaya ama-pass lapha. Yeah. Futhi isisu besimaka kamnani Mabhulu lapha noNdlovu bakwazi ukuthi into nje mase be forward lapha bebehluleka ukushaya ama-pass. Bebehluleka iChiefs ukuthi ishaya ama-concept ikwazi uku-intercept iZesco naye beyidependele kakhulu ukuthi izowashaya ayekude amabhola. If ipersonally yafika center lapha or ngamuva kwese lizofika limakwe ibhola labo. Yabo ayizange igive iperformance ebeyishaya nini kwilokhunja kwi-first leg be home. Yeah, babe ngcono. Yabo. So le combination uze wa drop ulokhujana istriker lelo Da Silva. Yeah, maliqhamuka lapha ecenter ilokhujana ibhola qhamuka ligudla noPule Modi athi Vilakazi alibuyise lalithola waliphasela uDa Silva Pule Modi from uDa Silva usengenile imid lane kusho ukuthi uma ngabe kungekho umuntu lapha phambili ubekwazi ukuvilakazi ukuthi okay othi ngiye lapha ngiyofuna ibhola nangempela uma elithola ibhola liqhamuka uDa Silva azange sathi ngiyashaya njengomunye umdlali ebengicanga ukuthi ubezoshaya lapha yabo wathi inhla wabona ukuthi umdlali wami ukhona lapha usespacing right ukuthi angashaya wayikhipha kwilo lephop azange asananazi labhajwe intanjeni imlaleli wayimunca yabo wayimunca at the 14th minute so yeah iyadlala up until iqale ukuphaphama kancane iZesco from 30 minutes kuya kwi half time. Second half kwaphuma ulokhujana uNdlovu kwaphuma Vilakazi wangena uMabaso yabo wangena cabanga ukuthi noModi mangingaphosisi ulokhunja lomthetho ophuma kwi-injury ungene noMonyane uMabaso hayi saqeka isisu uMabasa wenze wathola yellow card engene from start ifirst touch yakhe between ibhola nomdlali kube umdlali wangale. Yeah, I think coach ngala masababa bephu but they got away because badlala neZesco. Yeah, because if we are being honest iZesco nje mfethu angazi ukuthi ifike kanjani la because manje babe bephasela umdlalo weChiefs umuntu alwini ibhola athi across aphasela umdlalo amphasele like amphasele ubone ukuthi phela abantu bafuna ukulenza ibhola. Yeah, bebedideka nje bebedidekile nje ngempela and yeah ubebe namawala kodwa ureferee lapha yana
because le tackle inyawo lamabaso libe phansi etshanini nethi kube necontact ngaphezulu bekuyi-foul Ngishin. nje yabo yi-foul so kube weak nyana esiswini after ukuphuma kwaNdlovu yabo yaqala manje yahlanganisa iZesco eshaya ama long ball kanje yabo kuze bakwazi ukuthi benzani ba strike ku Peterson by the way uMr Clean Sheet shaya ama save amnandi kabi shayile isave yaphumela ngaphandle kwayikhona leyo khona iqala esandleni sakhe before idlulele kumdlalo weZesco ophinde naye washaya waphinde wayisave kwahenye ikhona futhi Peterson hayi Mr Clean Sheets hayi siyakubona wathi ukujela uSirino wangena noModi Phumu da Silva angena noDuba wangena uDuba eModi lo Sirino noDuba yashintsha igame yaqala futhi iChiefs yakwazi ukuthi iwenze amaphasi yacindezeleka ilokhujana iZesco bathi ukuphaphama noShabalala ngoba nabo babe ama substitute ngale bathi ukuphaphama lapha bedlalisana noDuba yabo because azange ahlale ku number 9 uDuba ukwazile ukuthi athi athola ama passes kiwe la by the way ibhola elithuqhamuke kuyena ngicanga ukuthi bekuwuModi lahlala kuMabhu hayi Mabhu performile mfethu Mabhu wadonsa intululwane ayingicabanga ukuthi leli yapali libe nama cracks afanele lokhujana abantu abakwazi be construction something bayokwazi ukuthi ushise it was spinning kanje yabo and lapho ke bese noma ngawubani ebhekile uthi liyangena bezokuzwa ngehlele issues okusho ukuthi iperformance yayo beyi better than away game leyabayidlala bele egroundini lokhujana leZesco performile uMabhu ngendlela naye a performe ngayo of which akanayo isubstitute kahle bane combination angisho ukuthi bangama best midfielders yes kodwa bayakwazi ukucontainer igame kulama games iChiefs ewawinile bedlala lapha emiddle bekukhona umehluko ukuthi hayi bakhona abadlali abakuphi abalapha eswing bakwazi ukuthi bamake bakwazi ukushaya amalokhujana nethi nje kusafanele basebenze team from eswing kuya phambili ukuphaselana ibhola lihambe liye kumuntu by the way Sirino uSirino umdlalo right ongangena from 45 minutes as a substitute angabusangena late ubakhuthazile ukuthi bawashaya amaphasa right afike kumuntu yabo nokudropa kwakhe uyadrop impela ahambe phela amake alithola ibhola yiloko ukuba umdlalo effective ukuthi ubalekile unlike omunye umdlalo engeke ngimbize ngegama kodwa ukhona lapha encwadini yami ingcwele uMateyu yabona well done Kaizer Chiefs kube yiko ukuthi ke ishawe nayi lesifo sala can create ama chances noma athiwa ucreate chance eyodwa 45 minutes second half but kwamanye ama team la eAfrica iyayibe yigoal leyo yabo but well play licishe langena laphana elishayile uMabhu but we should not get ahead of ourselves because bafethu lama games lawo bekumele iChiefs wawina bafethu iZesco niyibonile iZesco hayi ngeke bafethu so manje iChiefs kumele iperforme in the next 2 games lezo dlane Al-Mercer le number 1 ezodlana neZamalek iZamalek ihlezi iwina le mncintiswano iyona nje egiyayo yes so kumele siqaphele ngempela ngoba into engaphaphamisa iKaizer Fish la kule mdlalo yeConfederations mayingathola isibhaqa kweleague bazophaphama usho kanje bazoyifunda ukuthi senze njani ngibuka indlela ucoach ashintsha ngayo uyabona ukuthi no la kuyaleka fanele ngifake bani yabo okusho ukuthi seyakwazi ukuyifunda igame that means igame elandelayo kwiCAF inzima igame elandelayo kwiPSL Betway inzima so kuzoqala le enzima yakwi-Betway Premiership bese kulandela mhlambe kangazi alandelayo lawa azomfundisa ukuthi nala asela ama team kwiCAF anzima kusho ukuthi fanele ngidlale kanjani nani of which la kwiCAF ayamdinga uSirino udinga uMabhu
dinga uNdlovu dinga uVilakazi yabona bangene ngoba bakwazi sebuyile yeah abe substitute mhlambe uDa Silva cause akakwazi ukuthi keep up the pace yabo fanele akenze lento eyenziwa olokhujana oDuba ukuthi fanele ubuye uzo collect ibhola la noma uyalimaka nana kwenziwe imove lo mjito onumber 10 uyakwazi ukuthi aye phambili uVilakazi mangabe uyephasela lokhujana sekungenzeka noma either kushaya yena noma kuqhamukile lipop mangabe ifunde kanjalo angakwazi ukuthi break something break record le kujana lezamaleka ngithi lapha kwi-CAF ucoach weChiefs kulele ukuthi afunde igame azi ukuthi ngidinga bani manje ozokwenzana bese befundisa ukuphaselana something can come up because angikunqamanga izamaleki so organized and ama team kusele ama games asenot ngoba besishilo sohlezi ukuthi sishumayela leli ivangeli uthi bafethu ama team ala eSouthern Africa yekani ucreate ama chances awu 18 nikora ama goals awu 2 izamaleki izo create 3 chances ihlabe noma 2 ama goals yeah emva lokho singa defend yenze yonke into yabo but ke cabanga ukuthi sesikukhavile okuningi mhlawumbe khona usasena angazi noma ngathi ukuthi qabu lapha encwadini engcwele hayi incwadi engcwele kade sayigcina isishaya isono namhlanje siwelcome nje ivangeli uFebruary ikwazi phela inyanga yothando inyanga yebhola futhi hayi ngishubile yabona ke manje uFebruary shubile khona coach abangaxoshwa noma yini kusengenzeka noma ngayini sengenzeka noma yini sengenzeka noma yini yeah incwadi yami nase ngifika isahluko saba kwa FIFA saba kwa FIFA ivesi elibhalwe uPSL yeah wathi esuka wathatha iportmende yakhe waqonda eairport eseduze ezondizela elibangise kwiisland eseduze necontinent yethu iAfrika wayeseba nezingxoxo nezikhuluthizeni ukuhlanganisa ukuthi kukhona yini angakuthola basebenzile izivumelwano kwasayinwa kwahamba kahle ubese nikela futhi esikhumulweni sezindize sebuyela eningizimu uthe seqhubeka ke ngokohlelo lebusiness abeyolenza lapha kwiisland uFIFA wasethola ukuthi bekwenzekana yeah ngoba lento lena beyenzeka ngemuva wabe sekhipha isigwebo amagama amakhulu athi illegal transfers eyenzakalile lapha yeah isikhulu lesi sasayina umdlali ngokungekho emthethweni hayibo wabe seqhubeka uFIFA ethi awuphinde ukwazi ukusayina isizini yonke le ekwakuyiyona season iyona punishment yakho yo akubanga isibhaq emva kwaloko ama team esekhombisa ukuthi wona sayinokheshe babadlali kwangazathi umbukiso ngendlela team yayibhaxatshulwa ngayo hallelujah amen bazalwane hayi Kimi Rashaba lobo starting 11 ayi kwavuka umoya man kwavuka umoya wathi umphathi wathi nakuloku umphathi usafuna ukuphinda lokho ayekwenzile hayi kanti afundanga kodwa kuloko uthe angeke enze ngokungekho emthethweni bazalwane hayibo uthe suke wathi uloko kusecile iphathe esegcinene efana nesigwebo kodwa lokhu uzokuphinda engaphanishwanga abazalwane ngokuthanda kwakhe ukuthi akaseze ukuzisayinela ngokuthanda kwakhe bazalwane ukuba ukwazile ukusayina bezokwazi ukuthi abadlali ama alternative abazoyiwina igame aba effective njengosarina i-team bizoperforma kamnandi ibe nethemba lokuthi CAF Confederation izabuya izemzansi kodwa manje ngoba esayina ngalutho haleluya bazalwane mangabongwe mangabongwe uphethe ebholeni yebo igama lomuntu inkomo ngoba vele maningi amathema adlala kwiCONCACAF maningi amathema adlala kwiCAF emzansi silwe nabantu silwe nama illegal dealings
silwe nangokusayina Silwe bazali nangokusayina. bazali Why nisayina ingane? kubalekile kakhulu Why nisayina esimeni ingane? segama lezwi Why? ukusayina bazalwane awu ama-team emidlalweni edlule bekwafaka abadlali nkosi yami ababe basayinile. Awu, hey. Amen. Hayi sithi simo Ayibonge. somoya mangibheka ithe le ndoda eyahamba yashona lena kuthe mase kumele isayine yathi mina ngizosayina abantu abawinile league. So ilezi ingane eziwinile league ngizoreinforce kuzona. Nina niyoze niyiwine bese ngiyanisayinisa. Hayi siyayibamba namhlanje. Hayi iphinde ibonane nangokuzayo. Bafethu sayivala. Amen. Danke siyabonga.